Sanibona bafethu uvane lo. I'm sure most niyibonile le indaba namhlanje bafethu. uTalente Mbatha beno evidence Makgoba kuthiwa abajidi kungenzeka babe available for selection ngale game le bazoyidlala against iKaizer Chiefs kuSoweto Derby. Remember ke uEvidence Makgoba beno Talente Mbatha abajidi kade bagcina ukuyithola igame time for Orlando Pirates. These past few games abajidi abebengadlali ade sibabona behleli kumastands bengadlali. Yabo Orlando Pirates suffered 2 defeats without Evidence Makgoba and uTalente Mbatha. Remember, igame esoyidlala ngeweekend igame ebaluleke kakhulu, so iOrlando Pirates iyabadinga ngempela abadlali bayo abadlala ngempela. Ingabe umqondo omuhle yini for iOrlando Pirates ibabuyise labajida labo kuTalente Mbatha beno Evidence Makgoba? I'm not saying akumele babuye, kumele babuye bayadingakala, kodwa uma kuthiwa kade belimele manje why sebebuya elikanje? Yebo, why sebebuya elikanje? Because uma sebadlala against iKaizer Chiefs ngenze aba pick up another injury ezobahlalisa kuma sidelines for a long time, yabo. Kodwa ke kunento engitshela ukuthi abajida bebengalimele ngaleyo ndlela because akwazi bavele basheshe babuye kanje kuzodlalwa igame njengoSoweto Derby. Why bengabuyanga ngosikhathi beyodlala neMamelodi Sundowns? Because kuleyo game leyo bekuyigame ungasho ukuthi bekuyidecide yeLeague, because Orlando Pirates mingadlali kahle kule game leso idlala neChiefs, iMamelodi Sundowns izoba nayo upper hand kwiLeague. Kodwa ke kuyangijabulisa kakhulu ukubabona abajida ukuthi kungenzeka badlale for iOrlando Pirates. Siyabadinga ngempela because le game le iyona ezokwazi isakhe as a team, yabo. Uma sesiwine le game le izosakha abadlali abaningi bazobuyelwa yithemba, yabo. Ukudliwa iMamelodi Sundowns kuyehlisile iconfidence kubajida, but ke this is a bounce back game for abadlali beOrlando Pirates. I see them winning this game. Mele ke uTalente Mbatha benoMakgoba bafike naleyo mentality leyo yokuthi mebe khona i-team iyawina, yabo. Uma usukchecka nje ama stats akho uTalente Mbatha, uchecke nje ama stats akho uMakgoba, abajida they tend to perform very good against iKaizer Chiefs.